Fika abantu bokuhamba bedayisela ugogo bhavu ngithi mina abakabani laba abantu bathi bona bangugumede ngithi mina sawubona phakathwa yasi uphakathwa yomugumede impela manje yazali ngicela ukhuluma uyavuma masini ikhuluma masolution zokusakaza kusigiya ngengoma abantu isigwebo sentambo sizasenyelela omnqaphanqapha ukudla kwezinja akuyile lawo ama-interview odumo ngithi konakele emsakazweni Khumani kunjalo-ke bafana ngithi kwasuka lokho nasoke isithutha sembongolo Ngisho Eswatini sekuhlanza amacingwane. Ihumaqamuba mfowazongo ihonke ningashayo saluthi ihumaqamuba mfowazongo ihonke ningashayo saluthi ihumaqamuba mfowazongo ihonke ningashayo saluthi Angimpakamisela izandla phezulu njengokabasha ayisenhlizweni enkulu yalensizwa engicabanga ukuthi nalapha ekhona insizwa iyajabula mayibona isigwebo sentambo sekhula ngandlela ke sikhule ngayo sikubingelele masolution bhuti ngiyabingelela ngibingelela bonke abafowethu nje abalalele umsakazo usigwebo sentambo lo emawulalela iphimbo lakho lensizwa uqala ukuyizwa bese uzwe ingoma yakho inodlame iphimbo lakhe limfanele udlame noma umbuka akalifanele udlame kodwa hayi ucisha umbhobho umsithelise ngale uzobona uyobuye esheshuqulo omunye noma kanjani akudlalwa lapha isigwebo sentambo lesi mfowethu awubingelela abalaleli bokhoze FM bakuthanda mfowethu abalaleli ubona bengaka nje windini beze kuwena mfowethu bhuti ngizocela nje uqale ngibingelele izinsizwa esinazo kulendima ngezikhundla zazo ngokubekana kwazo noma kunezikhundla esibuye singazazi ukuthi ichaza ukuthini kodwa nje ke ngizobabingelela bonke abafowethu abaculi bamaskandi abahlakaniphe kakhulu kunathi abangazilutho njengathi nabalandeli babo futhi ngokunjalo nje inxaphanxapha abafowethu ayi yazi ngiyabingelela mfowethu Khake sihleli lawo inxaphanxapha ukudla kwesisha ke umlalelo Khoze FM awutshena abalaleli mfowethu uyinsizwe engadumile ngokukhipha njalo isigwebo sentambo ezingaki le album yakho angazi mfowethu bengifisa nje ukuvula ngomkhuleko kodwa ngoba isikhathi ngibona sesidlekile akunankinga ngoba cha ushaya ukhuluma mfowethu shaya angazi hayi sibiza insizwa mfethu mawuba kufuna sikukhulekise kodwa ngizokhuleka ngena inswebu wafuna izinto zikhulekise noma amehlo singavalanga okay ngizocela nje uNkulunkulu kaShem ukuthi amazwi engizowakhuluma engaphuxi umuntu nenkosi engiphuma kuyo kwabiyela ubuka engakhuluma into ezo mhlambe ezogcina sisiphoxa indawo yangakithi uyabona amen ke amen loyo awuseqedile amen cha umthandazo wakho umhle ufuthi webuza umbuzo cha ngoba ngikhuleka nje mfowethu uyazi kubalekile ukuqala ngomkhuleko ngoba uyuzwe nibabiza nje bephendula into eningababuzanga zona bekhuluma zonke izinto abaqala ngomkhuleko bese beholwa idemon bechaze bekhuluma into engafuni umbona usigwebo sentambo lo uhlekani emsakazweni manje uhlekani emsakazweni cha mfethu awudlala ingoma kaSigwebo sentambo mfethu simbingelele ukhuluma masini ikhuluma masolution
Ahlobekulu ngicela ukhuluma sithi khuluma masolushi izihlabeni ngicela ukhuluma sithi khuluma masolushi Atabankulu ngicela ukhuluma sithi khuluma masolushi Yami ngomilodlana wensizwa Yami ngomilodlana Yami ngomilodlana wensizwa Yami ngomilodlana Yami ngomiyadlana wensizwa Yami ngomiyadlana Yilodlame Njoba ngathi wawumfuna Uyidlala Yami ngomilodlana Yilodlame Njoba ngathi wawumsakazi Mina uyodlala Yami ngomilodlana Yilodlame Njoba ngathi wawumthanda Yiredo yakho Ngithi Mfimba nathi Lulu phambani Chema Lulu awusuka madoda basho ngaphakathi awungaphanqapha ukudla kwezinto imntwana empile ekhulisa ngesitamphansi obuke emelimoto kwabiyela yezo mfana kukubuzo njalo yami ingoma uqala uthandaza ucela ozalweni bekuthandaza ngoba ujula ukuyikhaya awungifune awusekwonyaka ukuthi uphila ngobani ngithi angaphakama isandla umuntu othi isigini uyayishayela umuntu othi engahlula umuze Sishaya bathi iheda sithi nodlame ethi ingoma hayibo hey umlolo lokhoza FM kube ngempela unawo amehlela okuthiwa wengqondo ekubuke ngawo la studio abe visualize basukuma basuwiswane ngempela suka madoda basuphoseka phe kwevila ngoba ngempela madoda ngempela ivivila manje ngasukumi lo zisukuma sokuchitha komphongolo otshwala endlini wayephuma esandleni hayibo banethe bengathuma bethola ama-award uyamuzwa omnye point ipostina izwakali kahle usuthani vele wayehlisa ikeyboard ikhayela phezulu igqiba ama-backings ubasket awuzwakala hayi ndoda abantu yathula nje ubukele siyazazi iy'nkulumo zomama nomanakazi ngithi kubhaskita bethu usibuka madoda suka dake leyo usibuke loyo kuyipostini ngiphinde ngiphathele ukuthi uthanda ufokandobe ngisini yela edowntown ngiyoyintshontshola ziphathaphatha ngamthatha ngamletha kwayana wavele wafika waqondanisa hayi bafowethu ngizoyibonga ngiphelela ngoba angifuni lokhu ngibane ibonga ezintshantshantsani ibonga zokushaya ikhanda ngiyaphela-ke lapha awuyibize lapho nothi lapho ufisa ufike khona lapha emasakazini awusho awuyibize uzofika lapho awuyibize yami ngomilodlame wensizwa inodlame
Ihami ngomino dlame Hinodlame Noma ungatshela uObama yona hinodlame Usho ufuna ukwenza Ihami ngomino dlame usho Ayafika emasakazweni Hayi phela siveleke hayi cha hayi Sigwebo mfowethu nxapha mfowethu awutshena abalaleli ukuthi yesingaki ialbum futhi mfowethu ngawube mhlambe le album eshisa ngalolu hlobo mfowethu yonke ingoma yakho mfowethu ngabe yini umlingo omuni lona owenza ukuthi wena ke ushawa uhlipha amahiti kanje bafowethu ngizocela njengomfana okhulele ekhaya uyabona osemncane futhi okhulele ngaphansi kwesizwe esinenhlonipho obuka ukubingelela inkosi engiphethe ogelweni undaba ezitha ngiphinde futhi ngibingelele umkhulu lena uhlanga lomhlabathi okungathi ubaba mhlambe sizalwa kanye naye ngokwenyanga beno umkhulu kuMadiba noma sashiya indoda engibanga nayo idate ebese ngibingela nje onke amagosa engoma noma ngabe ke elakuphi kodwa ke ngiqinisekisa kakhulu umkhulu ngumaseniya namagosa onke asemahlabathini nawasobuka nawasemtuba nje ke ebese futhi ke ngidlulise nje amazwi induduzo egosweni uKhalamfazi ofihluma wakhe namhlanje naseyingabini ebeyiphethwe ubaba umgodoyi lapha emtuba bese ngena lana ke i-album kaSigwebo yes5 uSigwebo lokho aqala ukucula yes5 i-album eqondene noSigwebo kodwa iminyaka yona futhi 5 iminyaka isiminingi ngoba mungalalelisisa kahle thina sinale ngoma ecula nango 2010 okusho ukuthi u2010 wafika sesaba khona uyabona kodwa akukho sikhundla sinaso uyabona u2010 wafika sesaba khona kade futhi sawulinda yazi ngifuna ukubhekana mfethu ngoba ku-interview esake saba nayo ngelinye ilanga noSigwebo la endlini zokusakaza kwavela ukuthi awuyena umuntu othanda ukukhipha njalo ngoba ngiyazi ngifuna ukubhekana ngifuna ukubheka ukuthi ama-album uthi ase-5 kodwa mawubheka amagalela akho usubalwa nenkunzi emesikhuluma ngomaskandi eNingizimu Afrika mfowethu uSigwebo kudala bakhona kahle ngoba munganaka kahle kudala ngike ngagida eqemeni ukuthi usenzeni ngifika nje emculweni kudala lalithi ngidlala isidididi ngeza njalo kuhlongoza indaba nje ka2010 isikhona sibhekile ukuthi ithuba sikalitholi ngenhlanhla ke ngayikhipha ialbum yami yonakane enengoma ekhuluma ngo2010 noma ke ngadlalwanga ngoba kwakunale ntombazane ayifikile leyithi waka lo ntombazane kwana kwayona kodwa sasiculile nathi ngawo2010 ngidluleke lapho into edala uSigwebo engakhiphi njalo mina ngicathi uyabona nawe wendini kunabantu abadala uyabona okukhomba ukuthi namhlanje khona umuntu omdala akuphithizela ingane uyabona manje mangabe uculela abantu abadala kuye kumele ubanike isikhathi ukuthi into ingene emadlebeni nabo ngoba abantu sebekhulile uyabona into enjalo nje uyabona wathe la wayisho lento yakhe ukuthi yena akakholela ukukhipha njalo mhlawumbe ke simuzi ngifuna ukubheka la mfowethu ukuthi siyazi ukuthi ensimini kaMaskandi mawubheka indlela bakhipha ngayo ukuthi umculo uyakhipha kabili noma kathathu ngonyaka njalo kodwa ninivamisile ugadla eliphindelela mhlawumbe uzuzwakala kahle kodwa nje njengoba nguSigwebo ngakhipha iCD ecabashi ngakhipha ngo2013 isizini nomletho ka4 inomletho nama-album ababhemu amasha mongathi nje uSigwebo akeze neCD ngizofana neCD eyodwa kodwa mongathi bona beze neCD ya from 2013 kuzala usephathiswa sebaningi ngeke sayiphatha yethu sengaba ngikwame imbili impela Sihlezi noSigwebo bukhoma endlini zokusakaza emsakazweni ukhozi uyafama masanda ngena siyabagweba nje one time ne top 10 ngathi igwetshiwe namhlanje ngizwe
Igwetshwe top 10. Kunjalo ngempela mfethu soloku sibheka lapha ke uVTKY ukuthi kuhamba kanjani. All right. Asambeni, asithathe ikhumbi sikhuluma noSigwebo. Ithathi imoto yakho mina ngizolithatha 1000. Mkhize ithathi imoto yakho, ithathi ikhumbi yakho mina ngizolithatha 1000. Uta ngicheckise 1000, ngicheckise 1000 mina ngizolithatha 1000. Uta ngicheckise 1000, ngicheckise 1000 mina ngizolithatha 1000. Ithathi imoto yakho, ithathi ikhumbi yakho mina ngizolithatha 1000. Ithi nazi ikhizi zakho, ihamba nalento yakho mina ngizolithatha 1000. Ithi nazi ikhizi zakho, ihamba nalento yakho mina ngizolithatha 1000. Utangcheckise 1000 uthi ngizothatha phi 1000 thatha i20 yakhe emsakazweni Khosi FM wesentambo hlezi 90 zokusakaza eligama engcono noma kanjani ihora leshumi nemuvo sigiya ngengoma Sigwebo uthini la Odi uthini la itekisi 1000 kwenzakalani la eminyakeni edlule ngike ngawo umuntu osicapha khona lana eThekwini. Okay. Okushuthi umuntu odrive ikhumbi kunekhathi zantambama lana okusose kumele ukuthi khona ahlanganisa imali efunwa ilensizwe esuka emthumela uthena ayosebenza yabona. Uthola ukuthi mhlasimpe akasenayo nenhliziyo yokukhuluma nabantu useyilwisa abagibeli ngenxa ukuthi manje yabona le mali ayihlangana yabona. Yeah. Manje ngizama ukucacisa ukuthi na 1000 imali enkulu kakhulu ukuthi ungathi umuntu akavuka ekseni ungamnikanga ngisho 200 bese uthi wena akabuye ne1000 ntambama kodwa kubeni wazali umnike ikhiye kuphela wathi akahambe nekhumbi fayela faka petrol lo muntu fayela adle fayela vinjwa amaphoyisa akhipha ukuthi amaphoyisa ejabule yabona wena ntambama mfuna 1000 lento edathi mhlawumbe uthatha amakhumbi aseyagenqika umuntu usejala useshayisa abantu useshayisa imoto ezinye yabona leli 1000 olifunayo ngiyibona athi ngcono indoda ikivela wathatha amakhumbi noma ngabe awu10 ivela idrivele yona ibona izolihlanganisa ne1000 ngamakhumbi awu10. Hey badoda yami imboni nodlame kodwa mhlawumbe Sigwebo ufuna ukubheka la Instagram indlela abantu abakhuluma ngani bakhombisa ukuthokozela ngawo bakhona kwakho la e-studio kunensizwa la ncathi ubheka wakalinde isibongo mengaphosisi uthi ufuna ukwazi ukuthi leli gama lika Sigwebo laqhamuka kanjani. Igama la Sigwebo sentambo igama esingesichaza emsazwe noba alifikanga kahle yabona ngoba ukufika kwalo kuke kwangangenelwana neminye imizi
kushuthi kwase kukhulunywa ke manje ngeke kube into emnandi mangathi ngiyalichaza yabona. Okay. Yeah. Awukuyabonakala uthandazile. All right. Ngomthandazo yabona ukuthi usayikhumbula nento esuke ingahambi kahle. Phela umthandazo ufana nesifungo ukuthi ngeke ngisho lokho ngizohlala la kuphela. All right. Sobuya ngifuna sikhulume ngendaba lengoma le wathi uma ukhona ukhuluma ngayo la emsakazweni lethi nina abalandeli nizilimi. Waqhubeka wayishaya ikhona kule album siyafisa ukuthi usichazele kabanzi ukuthi wawuthini ngale ngoma khona mhlawumbe siqale ku-VICKY sizi ukuthi kwenzakalani la kamakhelwane. Sibonga kakhulu Macingwane ngizwe ucaba ukuthi omunye nje wesifazane lapha engicabanga ukuthi na ulalele uthi kanti how many voices does this guy have #isixhomane #I'm confusing today ngicabanga ukuthi uthuso ukuthi lapha kade sinesixhomane useze linye izwi futhi mhlamba abangeseze ukuthi isixhomane sesichome sahamba njengamanje ngithi sigwebile isixhomane njengamanje sihlezi nosigwebo sedam. All right, ngicela ukuthi uyaphendleka lapha uandile umaneliswa kanti la khona othe ayike uyashaya usigwebo mina ngithanda ingoma ethu ushimile wena noma ungagqoka amaleda kanti futhi omunye ungenile la wathi ayikhona mengaphasusiphasha bango uthi hayi ngiyivuma lenkabi uthi iyacupha la emlonyeni uthi iyadlala ngekotha ungathi izalwa nongizwe. Oh hey la kulapha ethu kathi uzalwa nongizwe. Hey mlaleli sikubeka sithembeni nami yabona uhleka kancane ukuthi ngathi ubhutungiwe sekemqedile ngesikhwili uzalwa naye kanjani. Hey bathe sibelezele nje la sibamba umoya bana waphuma sesiqhubekile nje la studio ushuthi lezi ngane zalwa singela wona umthandazo. All right mhlawumbe ngiyafisa wesigwebo ngaphambi ukuthi siqede le interview ngedlule lapho ukuthi lentushwana ngabe umoyana ngabe yini abantu abayitshela ukuthi khona phakathi kwakho nongizwe thina esingayiboni njalo. Akuvele lokho khona yini entathe lapho khale sakhe asiyiboni thina lento okukhulunywa ngayo mhlawumbe ngakuhle ukuthi before siphume kuma ngaphambi ukuthi siphume usikhayinsela ukuthi ngempela ikhona into njengale kodwa hayi manje kodwa ngizokubuza nje manje ngifuna ukubuza ngale ngoma ethi nina abalandeli nizilimi. Ngiyakhumbula ufikile la ukuthi wawasho ingwezo 2 yayikhuluma ngecleavage kwazoba nina abalandeli ngaphambi kokuthi singene kuyona ngoba abantu bazothi umqambela amanga uBK nangi washo abantu ngifuna ukubeka kuwena Sigwebo ngoba ngiyazi ukuthi ngalenje kweqeba ama130 siyazi ukuthi nawe mfethu uSigwebo sentambo uyakhipha ikhona CD yaSigwebo ezophuma maduze nje ihloko sakho necleavage edakiwe bake bezwa abantu naye icleavage edakiwe. Nina abalandeli nizilima ngempela uyazi nizilima ngempela. Ethina ngoma kayizwa ngisiyasizwa le ngoma mfethu ingoma bhodi uyazi ikhuluma ngani sikubuza sikuphenye silapha emoyeni hayi bazoze beyithathe ngoba basestudio kumanje. Kule album entshe khona lengoma abalandeli nizili ake sizi ukuthi ithini ngoba ngiyazi baningi abakhulume kakhulu ngayo lengoma uzoyichaza naye kodwa nake ikhulumele eqala uSigwebo sentambo siyabagweba bukhoma. Nizilima ngempela uyazi nizilima ngempela. Nina abalandeli nizilima ngempela uyazi nizilima ngempela. Nina abalandeli nizilima ngempela uyazi nizilima ngempela. Nina abalandeli nizilima ngempela
Ngizilima ngempela uyazi ngizilima Mina balandeli ngizilima ngempela Ngizilima ngempela uyazi ngizilima Ngijabulela ukuthi umkhumeli ushonile washiya ingane zakhe uyazi ngizilima Ngijabulela ukuthi umkhumeli ushonile washiya ingane zakhe uyazi ngizilima ngempela Ngijabulela ukuthi uCwenzi ushonile washiya ingane zakhe uyazi ngizilima Ngijabulela ukuthi uCwenzi ushonile washiya ingane zakhe uyazi Hayi nonke kodwa abanye benu kuyacaca ukuthi ingoma ayisho bonke abalandeli kodwa ithi abanye benu Square futhi wawusho le ngoma yebo mfowethu impela ukhala ngokuthi la abalandeli banokujabulela into obona ukuthi akuyinto yokujatshulelwa kahle kahle yebo mfowethu kahle kahle nje ukuchaza ngale ngoma mangabe umuntu empilweni kunezitolo lapha edayisa izinto ezidliwayo yabona ngizosho ngithi mhlawumbe njengoShoprite oba vele akusho lona ukhozi kusho mina mangabe ungena eShoprite ufuna utamatisi yabona ungena uye ngqo lapho kuhleli khona lo tamatisi awubusana ukuthi khona okunye mhlawumbe ongase kudayise phakathi ngisho ukuthi mangabe vele ufuna ingoma ezokwenza uyinyanya isithi yasigwebo uzoyicinga uzoyithola uzoyijamba zonke lezi ingoma kusuka kwani uyicinga uzoyithola ingoma ezokwenza ukuthi uthole into oyifunayo uyabona mawufuna ukuthi usigwebo uyimpi noma uyedelela uzocinga ingoma engaqondene nawe uyithathe uyinamathisele kuwe uthi usigwebo ukhuluma nawe kanti usigwebo akekho lapho lento kanje mina ngiyengibuka yabona mangabe sigida sibizwe abantu abanjengobaba umcineka ungene uthi usagida kuqhamuke nje umfana nje omncane kahlahle izingane zazalo zembethe ziyahlupha uthola umuntu uneyagida usesonga izandla useyanixosha uyabona lokho kubulima ngoba mina mangisuke ngigida umcine kusuke ngikhokhele ngisho ngangena ungixoshe ngizophuma ngihambe ngoba imali vele sengiyitholile wena uzobuka ulindele umuntu omlindile nakhona uzokwenza lento futhi mhlambe engaphansi kweyami kanjena nje mina lapha emabhida imngedwa uphindisiwe lapha uphindisiwe mina ngidlale ingoma ezu4 lapha kudlalwa 2 ngibizwa abantu ababalandeli bethi angibuye bathi enko ngesingisi uyabona uphindisiwe ulokwe kuphindile yimi ngaphinda ukugida laphana ngaze ngahamba sebengibuyisa futhi uyabona angikaze ngiphume ngithi sengiyinkosi ngalokho ngaphuma nje ngayihambela ngibizwa ubani ngibizwa abalandeli bamakhosi uyabona Asikuba sadambo Molo ubiza abalandeli bamakhosi kodwa ngiyona inkosi kodwa amakhosi awaphindanga uyabona kushuthi ngisho ngithi ngome ngathini ngelusa inkomo zamakhosi ngoba phela ngizothi angazi ukuthi ngiyini ngoba ngabizwa abalandeli bamakhosi bafethu lento kanje ngizoyisho lento kwashona ubhoti umgqumeni yabona ngase ngikhona ke endimeni yomculo wayekade ethengi iCD yami yayithi inkunzi ekhonya la wayithumele nje omunye ubhoti owayisebenza naye ngeke ngimbize ngegama washona ke umgqumeni kodwa kwawukuthi manje kunabantu obonayo ukuthi yena bakujabulele lokho uyabona kanti umgqumeni unezingane bafowethu unomndeni unezihlobo bezimthanda okudlula wena ofaka iskipa sakhe mazi okudlula wena futhi ofaka iskipa sakhe ohambe mhlawumbe uqhubuluza abantu ngaye noma engasekho kwadlula lapho kwashona ubhoti uCwenza ngeke ngisho ukuthi uCwenza mhlasimbe indoda ebingikhonzile ukuthi ngigide masokhona noba kodwa mhlambe sengiyayibeka kodwa nje ke uthema edlula ngathola ikhole ekseni yomunye umuntu wayomlandeli wami athi inkabe yami
Fala ujabuleke manje uyabona usuzokhonya manje ihambile lenje uyabona kahle bo nganginoshaka ngamtshela ngavele ngamfakela speaker ngamtshela yabona nje angizwani nesilima ungaphinde ungifonele neskipa lesiwasithenga kimi nje futhi ungaphinde usigqoke ngoba lo muntu okhuluma ngaye mina akaze ngixabana nomtshengiseni uyabona futhi umtshengiseni emdala kabi kimi ukuthi ngangaxabana naye ukuthi sengathi mase shonele kufona umuntu ethene ifile lenja usuzojabula ayikho ingoma engathola umtshengiseni mina ukuthi yazi nje lo ngoma isukela kulondoda le kodwa ke wafika umfowethu wazoxolisa wabiza ibandla samhlambulula ngendlela ke efanele yabona haleluya yeah cha mfowethu ke mangabe uqaphela kule ngoma mfowethu ke uSigwebo uyaxwayisa uthi bakwethu ukhuza umhlola ukuthi ke abantu akufanele bekhombise ubulwane ke lento ifananseni indaba yeqembu zepolitiki ingakho yethu kuyancintiswana osewinile usiphethe sonke ingoba kusuke kuyinani na ku-exercise lento ekuthiwa idemocracy ukuthi abantu banelungelo lokusikhethela lo sekhethwa abaningi ungowethu sonke mlelo lokho FM ngo 15 minutes to 12 o'clock sihlelo noSigwebo Sentambo esiyeza siyanyelela sothi shwi emasibuya khona mlelo lokho FM bese ke sibheka ukuthi ke ekuphi okunye singakuthinta bese sigoqa manake into engifuna ukuzwa ubala ucula naye la futhi ubheke imshengo obuye ecule ebe ama pirate oh yeah kahle nje mwathi uyabheka le album ingoma zo7 engicula kuzo ngedwa zonke lezi ngifake nje uhamba nabantu abaningi inqwaba ngibhekile mhlawumbe ukuthini usebenzisana nabacula abaningi kangaka kwesinye isikhathi esayidini lami nje mina ke ngumfana nje osemncane ongena inkinga namuntu yabona obukelayo emgangeleni yazi emgangeleni kwesinye isikhathi ukuthi mawula nensizwa mhla ake ngibe ngokulo bakusathi mhlawumbe ngumuntu onochuku ebholeni yabona ukushaya igoli kujabule nomuntu mhlawumbe ongamlindi ethi bengajabula yabona obungayitshela usupporta lo team yabona so ke umuntu kuyafuneka usebenzisana nabo bonke abantu khona uzozuza abantu abahamba nabo ukuthi ungagcina usuba nenqwaba abalandeli ngoba ngibaqoqile nje ngifuna leli dlazana elihamba nabo ukuthi libuye lize ekhaya uyabona all right uSigwebo Sentambo 13 minutes to 12 o'clock esigiya ngengoma siyela uthi amanga ama track kwi-album yakho ihamba kanjani ezitolo ke ibobani ubiza ngamagama bonke abantu asebenze nabo mfowethu emsebenzini manje sesigoqa mfowethu yebo Sigwebo okay awu lapha ke mana ke uSigwebo esaqoqa insizwa lapha na ke sogadla nazo ingoma lapha na kuthiwa lapha ke amasela asentshontshe imoto o number plate yayo ithi ke CN 28 DS GP iToyota Hilux red eke impela ke A long base oyibonayo bakwethu akathintane ke eudiliza sibiya ku 072 999 072 999 noma abikela amaphoyisa aseduzane sekuntshontsho imoto eToyota Hilux long base eke lapha ke iCN 28 DS GP mngani kwethu qalazani phela emgwaqeni ebomvu uhuntshu nje olubomvu lwemoto eke lapha kuyile Toyota Hilux eke oyibonayo athinte udiliza sibiya ku 072 999 okay mhlawumbe imibuzo mthathu ngoba sesamdedela uSigwebo mfowethu mhlawumbe asubamba kancane lo wengoma nabantu asebenzisane nabo mfowethu kunombuzo obuzo ukhale sakhe la othi uba nomsabame kuthiwa hayi seyidedelo zingena stage manje uba nje ngathi hayi yabona ke lo hayi ngiyambona but qaqisa lihle akakabikho engimsabayo njengamanje kodwa umuntu engimbonayo ukuthi uza kabi umkhathazi bathu phethe insizwa ngimbonile mina mangigcina lapha eMabhida kanti nasemlonyeni ukhona uyakhathazana bese sekubhaleni futhi yabona ke umuntu okhona yonke indawo mfowethu kumele umesabe ke ngoba iziki kamkhathazi uyazizwa ngizwile mfowethu kusho ukuthi nje ke yikho nami ngitheke ngithi ukunyusa amasokisi kodwa noma uzizwa zisho emva kwakho yazi zona ke isasho ngemuva isasho ngemuva zona kodwa ngiyazizwa ukuthi ziza kabi uyabona bana ke lapho nje ubala umkhathazi ubala bonke abantu
Mangibala umkhathazi. Cha sengisho ukuthi njengoba ke sikhuluma nje endimeni kaMaskandi la. Hayi linye ibandla kuqhuma ispansula mfowethu Soul Brothers. Bayishaya ispansula. Spansula sodwa. Lalela. Okay mfethu. Asibuye size la. Ngiyafuna sikhulume lesikwebo. Ngiyafuna sikhulume le. Ngiyazi ukuthi into esiwenza nje manje abantu abazobona kahle abasewindini. Sozama ukushutha sifake nako Instagram into ezokwenza e-studio njengamanje. Kodwa mhlawumbe ngifuna ukubheka le bilokhu ihamba ikhulunywa abantu besho lokho nalokho ikhona mhlawumbe into esingathi ukushayisana nongaboni ngasolinye phakathi kwakho nongizwe umlando nami yabona nje ngicela ukuyiqala emuva yabona kusigwebo mfowethu mungana kusiza mhlawumbe isithi yasigwebo uma ukuthi uke wayilalela ayikho ingoma ecula ngobhejane la yabo akuculwa ngabhejane phela usho ukuthi phela isithi yami sengabe sengiyiphendula isiqhiqo phela yonke amasidima esizoba nobhejane usho sekusezulu phela manje uyabo lana mfowethu akuculwa ngangculaza la khona esibhedlela la uyabo angiculi futhi ngezenefobia la uyabona akukhulunywa ngabandlululo la lento kanjena bhuti hayi ukuthi mhlawumbe kunabaculi engibadelelayo abacula ngalonto nani uyabona labantu abathi ngikhuluma nongizwe abantu abafunda amaphepha kudala uyabona ngokuthi ke bazalwa bembetheke indaba nje into yabo uyabona bayathanda ukukhuluma into abangazazi kanjani nawe yabona mfowethu mangabe into ungizwe mina kimi ngisho ngithi umzala ngoba uzalo mantombela emndenini nje futhi uyabona ungizwe futhi mdala mina kunami uyabona kakhulu into eyenzeka kimi nongizwe yenzeka ngaleso sikhathi leso iyadlula futhi ukube phela ungizwe ngixabene naye uyazi mangakuthi lemidlalo ade ngidlala nje eminingi mhlawumbe izala ko 5 ngithoyile ungizwe ungithoyela kanjani imicimbi engaka ngixabene naye uyabona futhi akaza afune sent uyabona yazi nesha abantu kwaphuma ithenda la kwathiwa kucule ngobhejana ngalo mithenda noma yini phela ngibona wonke umuntu esecula ngabo ubhejana uyabona futhi into yezwakala mesashiwo umuntu oyedwa ibe nesithunzi futhi manje wonke umuntu esecula ngobhejana wonke umuntu kungabula ubhejana ngingenzwani uyabona uphuze khemzi wacula ngobhejana mfowethu wathi unophondo lolodwa iTKZ yacula ngobhejana athi ufuna uphondo labhejana sezwa sanela futhi seku right uyabona manje sekubhejane waya uyabona ngokwezi nefobia afethu ke hayi ukuthi ngixhaphaza bani umfowethu lo umanqele wacula mfowethu ngatshela umama wasekhaya hawu lafana wacula izingisi esemnandi kangaka ngokuthi ngangingazi vele into esho ukuthini uyabona hawu lesi singisi sasesibamnandi kangaka kusho ukuthi kwaya basebenza nje hayi lesi singisi sichaza ukuthi yabo hawu wonke umuntu ngisho emademeni uzonjiyise nefobia hawu sekwenze njalo phela lesazingisi ngisasemnandi sashiwo umuntu oyedwa uyabona so into enjalo nje angixabene nongizwe angixabene nabaculi bobhejana ozinefobia kodwa nje kuzomela into enjalo naku sacula nje qhamuka umuntu wanathi waka athatha imali ehamba yaphesheya aziphinde buyini ngabe izocula ngobhejana ke mawukuthi ngophela yona ezwakala kancane kunathi ngana kwethu kulungile mfethu sabonga kakhulu mhlambe nje asithole lakhe lokugcina sesigoqa mfowethu interview yethu namhlanje bafowethu okokuqala nje engizokucela ngicela ubaba uGoba azi ukuthi ngiyafuna ukuperforma kumaSatma ngizwile kuthiwa abantu besifazana balapha kodwa ngiyafuna ukuperforma kumaSatma yeah la ngigida nabantu besifazana hayi impela nabo kumele beyovela lapha kwabanye besifazana noma kusangibele kuyindondwanyana njengange remote akunankinga ngikokule nje uyabona nami ngiyiqokulele nje angidlali bafowethu kumaSatma ngiyafuna ukuperforma khona eRichards Bay kulabantu abangaphezulu ka40 ogijima nabo khona nabesifazane isifazane bawu6 uyabona cha bakhona impela futhi bagijima mfowethu hayi banyathela ngempela lokho bafowethu ngiyakusho emoyeni ngiyafuna ukuperforma lapha kumaSatma lapha bese babuGoba engakhe noma nje mhlawumbe abe certificate anyana nje ngizosiqula nami lapha ke ngikwazi ukuqula nje kumaSatma kube nento engiyiqukulayo ngoba umuntu phela soze ehambe uyabona okay so awakho kuphetha lapha awokuphetha mfowethu ngiphuthe ngabe iphuthe elikhulu mangathiwa ngikhuluma ngoShaka mhlawumbe nabantu bamangathi kwenzakalani uShaka mfowethu kusho ukuthi ngithatheleke phezulu ngamtshela ukuthi mzala ngiyahamba wathi ayangihambe ngoba naye akekho ready ngizokhipha iCD ngoDisemba kaShaka haya ama 130
sengifuna manje ayimelo semdala kuma 130 ngizohlomla omunye khona la ebandleni ozocula ama 130 ngizocela bafowethu uShaka nimemukele usemdala ngenzela ukuthi mawukuthi ubaba ugoba noma ubaba umcineko bayaqasha ngebeqasha uShaka emele eUshaka uyabona ngoba manje mathi ngiyamfaka ama 130 kuthiwa hayi usigwebo futhi lokwasha cima kanjani uyabona ebese ngibonga kakhulu kuqhosha bafowethu uMahlase umuntu wasemzini kimi usibalo wami ngokusemthethweni ngemkoloti ngiyabonga nje ukuthi bengiphelele ithuba lokuthi yena konke engufunayo ukuqhosha ngiyakuthola uyangibonisa nocevuzile bonke nje abaculi bafethe ngisondelene nabo ngithi nje bafetha ngibonge ukuthi yena bangihlonipha bangithatha nje ngumuntu oserious mina akekho umculi bafethe ngazwana naye ukhuzani ngiyakhuluma naye umthandeni ngiyakhuluma naye wonke umuntu yabona futhi bese ngibonga Khuzani nje ngokuthi ngoba besenkana nje ube wangibiza wathi yazi isigwebo siyakuthanda sinomthandeni kodwa ungangena empini yethu uyabona ngoba thina okwethu awungene kukho so ke ungamangali umbona ngimnokhuzani ngisuka ngeke umthandeni ngiyakubani mhlawumbe uselapho nje ungathanda ukuthatha leli thuba ukhuzani uqokiwe lapha mesikhuluma biza ngani ngizwe lento le yabantu ama KZN Young Achievers Awards abantu abavelele la esifundazweni abasebancane abenza kahle kuthiwa yena uvelele ngokuthatha uMaskanda ubeke kumba thatha iprovince isifundazwe asibeke kulinye izinga ngoMaskanda nje mhlawumbe ngenzeka uthatha usemsithuba njengaleli kumbongela eke ngishiyeke isingisi leso ubhutati sisho ngixele nje lana ngizokwazi khona bafowethu ngizoqala nje ku-DSD kuzomela futhi sikwamukela ukuthi uyapheshe uyosimela uyabona ukuthi kufika kanjani kodwa kusalayo waqokwa siphelele uyahamba uyosimela kunjalo kuzomela futhi sikwamukela ukhuzani lengoma yokugcina uyishayile hayi kancane uyishayile futhi imnandi uma ungakufuni lokho angazi ngizothi yenza kanjani kodwa bafethu ukhuzani ucule kakhulu futhi ukhuzani abantu bayamthanda futhi ukhuzani abantu uyabahlonipha uyabona mumfana wasemakhaya ukhulele emakhaya ngaphansi isandla senhlonipho uyikhulumisa kwakhuzani noma ukhuluma nabantu uyabona ungayithwala ukhuzani akayithwele hayi ukuthi sengizenza umtshengise sengiyamgcoba cha angigcobe umuntu angizile ukuzogcoba la ngisho ukhuzana futhi lento aqokuyona imfanele nami bengamfaka kuyo ngesimo akusona kulezi insuku sematheni bathi abantu makhuluma iqiniso bathi mawukhuluma unamona futhi awushendezi into ibeka nje obinjalo mfethu sabonga kakhulu sikufisela inhlanhla mfethu emculweni wakho angasho kakhulu uqhubeke futhi nokuqinisekisa ukuthi abanye abaculi abangaphansi kwakho basimama njengoba noShaka bese bezoyimela manje uthi futhi uzotomla khona esibayeni aqhubeke athathe lapha iqembu lapha la bayibiza ama 130 ukuthi naqhubeka ephambili yebo usezoyimela impela usezoba uKing Shaka kodwa phela hayi ukuthi igama eliKing Shaka silithatha mhlawumbe ngendluzula noma mhlawumbe khona silwisana nesigodlo cha bafowethu lokho kuzomela sikulungise amaqhawe akithi kumele bafowethu sihlale sikhuluma ngawo uyabona nanokuthi nje samakhosi oMaskandi lonto bafethu umdlalo uyabona akuyonto sesingayithatha serious manje kuthiwa manje sidelela isilo senza in cha ikho lonto bafowethu ulimfasi lijwalikho abantu bebalele esingisi nje bethu abafuna uMaskandi ngoba mase sathi sishinto nje la abantu bayanakhuza yikho abaculi sebeculisa kohle ngomhlaba nje umuntu ungasama nomculo uMaskandi nomculo uculana uyabona babalekela lento le welcome hamba ngiyabonga mfowethu hayi ngiyala manje konakala ngempela ke mlolo lokho FM uzobe shutha ke umfowethu la ubheka njengokujwayelekile intatheli engekho emthethweni thina ke lapho noSigwebo ngifuna ukumshaya ngengoma kuSigwebo namhlanje cha ushana kuhle lokho phe kwakhe njani besibuya siphethe upoko yamazi upoko kuyonakala la nisakazela ukhozi FM okokuqala nqa Yami ngomino dlame wenzisa Yami ngomino dlame Hilo dlame Yami ngomino dlame wenzisa Yami ngomino dlame